Angibingelele ngiphinde futhi nginamukela kuNqombothi Media TV 18 ngikwenza ngicela ukuthi uyafila ikhasi ngicela wenze kufanele ucofoze usubscribe bese ulike bese uphinde futhi uphawula ngemuva kwenansi inkulumo ethinta ubaba uDlamini. Lubanjwe ngamazinyo udaba lukababa uDlamini owaboshwa ngendlela engaqondakali nokuyicala kwakusolakala ukuthi udlwengulile kanti cha. Wey'ngane zakwethu inhlangano kanye nommeli uMpungose bahambile namhlanje balaphana la okuboshelwe khona le nsizwa yakwaDlamini. Kanti-ke uZulu olubambe ngamazinyo udaba lukaDlamini njengoba usuvule isikhwama nje somnikelo kwabafisa ukusiza uDlamini. Ngale ndlela ukhuluma kakhulu ake uyizwe lokuqhubakalayo ukuthi kuzokwenzakalani ukusuka manje ngey'ndaba ey'thinta ubaba uDlamini. Into esilungisa yona-ke njengamanje silungisa indaba kababa uDlamini. Singesodwa-ke ngicabanga ukuthi baningi abantu abathintekile ngoba nathi asizukuphuma iqhubu engazathi singabantu abangcono, kodwa-ke sithintekile njengamadoda nangaphansi kwenhlangano yamadoda lena esunguliwe ey'nyangeni ezedlule. Nezohamba isikhathi kube ibe nenhlangano ezoba isambulela ezothi siyinhlangano ezomela isizwe sabantu abampisholo noma isizwe esimnyama kuleli zwe lakithi. Akukhethe bala la muntu ukuthi uqhamuka ngaphansi kwasiphi sona isizwe noma uqhamuka ngaphansi kwaliphi lona ulimi. Uma nje uwumuntu omnyama umpisholo khona ngapha phansi kwesizwe sakithi kufanele ukuthi usondele kuyo leyo nhlangano ngoba ayikho ngokwezepolitiki, ayizile ukuzoveza ukuthi ubani ongcono kunomunye, ubani ofanele avotele omunye, kodwa izothi ngizoma nomuntu omnyama, ngizoseka umuntu omnyama kukho konke ukucindezeleka kwakhe angaphansi kwakho lapha emhlabeni. Njengoba nazi-ke ukuthi-ke size lapha ngomfo kaDlamini lo walapha eXhobo oboshiwe lapha eNew Prison ePietermaritzburg. Ngicabanga ukuthi abantu abangapha-ke ko-Maritzburg nakoThekwini bayayazi-ke iNew Prison, insizwa lena esiboshwe kusukela ngo-2009, engicabanga ukuthi isiboshwe iminyaka eza lapha ku-16 noma ku-17 years. Iboshwe ngecala engalazi. Asivamile-ke ukuthi-ke sikhulume into esingenalo ulwazi ngayo. Silwenzile kucwaningo ngobaba uDlamini nomndeni wakhe nanesenzo lesekuthiwa senzile. Sathola ukuthi kusifanele ukuthi sikhulume ngakho ngoba iqiniso sesiyazi ukuthi kwenzakalani. Yingakho-ke nisibona sesilapha-ke njengamanje. Ngiyafisa ukuthi ngiqale ngikhulume kodwa manje iy'nsizwa lezi angazi ukuthi kwenze njani ngoba phela manje mhlampe abalandela uQwabe, abalandela uPrince Mabhungu, ngisacela bemsherele ulive lapho ngoba siyabambezeleka manje lapho, isikhathi siyahamba kakhulu kanti ngumuntu wesikhathi angifuni ukuthi lo ngichithe isikhathi lapho ngoba phela manje ngifuna ukuvela. Angazi ukuthi sekwenze njani manje. Kwenze njani manje? Ngisacela ukuthi abantu bebengena lapha belokhuze bevale imic lapha. Azizile kuba wona uNtandabuko lapha. Angazi ukuthi abantu bafuna ukuvela baveleleni lapha manje, ngisazi mina ukuthi kwenze njani manje kusi-TV phela lena. Bantu benkosi. Ngisacela ningilindise nje imizuzwana nina bendlovu ngisalindele izinsizwa ngoba manje angikwazi ukuqala ngaphandle kwazo. Sisonke kulolu daba lolu. Angazi ngisacela ukuthi ningithumelele nibasherele oQwabe ulive lona. Angazi ukuthi bekuphi manje, kwenze njani manje. Hey, kunzima ukusebenza nabantu. Niyaphila-ke nina bendlovu, niyaphila nonke. Ngiyathemba ukuthi sizolekelelana kakhulu. Yize kumhlaba uswaba kanjena-ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi kuningi abangasakuthembi, kodwa-ke siyathembisa ukuthi buzokwenziwa ubulungiswa futhi kuzoba neqiniso ekuthenini-ke lokhu esikufisela ukuthi uDlamini kwenzeke ngaphansi kwempilo yakhe kwenzeke ngempela, futhi-ke kungabi nobuxoki phakathi, kungabi nengwijikhwebi ngoba isifiso sethu yiso leso ukuthi kwenzeka. Angazi noma inetwork yami iyezwakala yini lapho, ngibona abantu engibafakayo bayangena baphinde bephume.
eh kusho ukuthi ke mina bendlovela amandla ke abantu abaningi bacelile ukuthi nathi bekuyisifiso sethu ukuthi abantu abaningi sikwazi ukulekelela. Iyodwa ke into esikhulume ngayo ke izolo sitheke sizolekelela ngokuthi ke sinikelele ulokhuzana ubaba uDlamini ukuthi maye ephuma ngoba sesitholile ukuthi uma ephuma akazuba nayo indawo yokuhlala. Futhi akazuba nayo inhlalo enhle ekhaya ngoba kuveza ukuthi abaningi abangaphakathi ekhaya bamhlamukile. Phakathi kwayo ngena phakathi ngenani phakathi kwayo. Ninecala nje madoda ngoba manje sidlulile imizuzu eminingi kangaka. Ndaba ezitha Nina bakamgengi pheze izitha usetshobo uhlanda ukuzosigubezela. Ngiyakhuleka Mageba. Ngiyabingelela nalapha kuma comment. Mngoni. Ngiyathemba ukuthi abendlovu babe nosuku olumtoti. Ukuphephisa Mageba. Uqhamuka umntwana esephakathi nenkulumo. Nokuthi umntwana ngimqalise nabantu yedwa la phezulu ndaba ezitha ayidlibele leMageba nakuba ke kukhona ukuphazamiseka khona kodwa ngizoshaya nje umute phecelezi angazi noma ngisho kahle yini sebeyongilekelela lapha phansi ukuthi lesingisi ngisishaya kahle ngoba isingisi naso siyagulisa ndaba ezitha Siyathobeka wena komkhulu Dlothovu kaBhekeke asidedele phakathi wayo. Ndabezithandele umuntu akaxolise kakhulu ukufika late. Bengisazama ukuxhumana bengikade ngimeme ubaba unaye mathe ukuthi abe khona naye njengomunye wabantu abangabaholi abakhona. Bengisathinta yena ke ngocingo ukuthi ngicela ukuthi asondele naye ngapha wathembisa ukuthi uzovela ngase ngibambezeleka lapho ke ngoba inhloso nqangi kakhulu mhlawumbe akukhona ukuthi sifuna ukubukwa noma ukugqama. Ngiyaqonda kakhulu indaba ezethu ukuthi baningi abantu abanentshisekelo noma abayingxenye yokuthi bezama ukusiza ubaba uDlamini. Nathi sinesifiso esifanayo so ngaleso sizathu siyafisa ukusebenzisana nawo wonke umuntu ongalekelela. Kuningi esesikwenzile okunye kwakhe asikwazi ukukudalula la esihlangalaleni ngendlela kokubabucayi bodaba nanokubukela ke futhi ukuthi bathi uyalicompromise icala mawusuke udedela izinto ezingalekelela ukuqhubekeni nodaba lonke. Kodwa akekho umuntu esithi asifisi abe khona. Wonke umuntu siyafisa ukuthi abe ingxenye yokulekelela nokusiza ukuthi sikwazi ukuthi ubaba asizakale lapha ya. Siyafisa futhi abantu bekondo ukuthi thina njengenhlangano emile elekelela kakhulu abantu besilisa abacindezelekile. Sifisa wonke umuntu okhona wesilisa noma ngathi ubhekene nasiphi isimo ngoba sifisa ukuthi sigwemele lento yokuthi ngelinye ilanga kuzokuthiwa sekulimale abantu noma sekulinyazwa umuntu endaweni esekutheni ngenxa yokuthi impilo umuntu yamphusha yaze yayombeka lapho. Kuningi ke sesikwenzile kuningi futhi esisaqhubeka nokukwenza ngesizathu sokuthi sifisa ukuthi kube khona umehluko. Siyacela kubona bonke abafowethu abakhona ngokwemisebenzi nangokwezigaba ezihlukahlukene sike sibambisane kube kanye silekelelana ukuthi sisize ubaba uDlamini athole inkululeko yakhe akwazi ukubuyela emndeneni. Siphinde sedlule lapho kuyisifiso sethu futhi ukuthi
ibe khona isixazululo esiphephile phakathi kwakhe nomndeni wakhe. Kubaluleke kakhulu lokho kuthini, siyakuqonda ukuthi ulahlekelwe isikhathi eside, siyakuqonda futhi ubuhlungu anabo, kodwa asikholwa ukuthi uma ngehle kube khona udlame nokubukana ngamehlo angalungile ngalekelela. Sizofisa ukuthi ama-social worker asondele uma kwenzeka ephuma siyolidinga usizo lwabo. Siyafisa futhi bonke abantu abangabaluleki, abafowethu abangabaseshi, abafowethu bonke nje siyabadinga ukuthi besilekelele. Siyacela ukuthi nisisize bafowethu. Akekho umuntu ocwasiwe, akekho umuntu ovalelekile, akekho umuntu esimbukela phansi. Eyethu sonke lento ayinabo abantu okuthiwa bayayi-owna bangcono kunabanye. Inhloso nqangi yinye, ukusiza umuntu oyibona ngathi ucindezelekile, umuntu ompisholo, noma ngathi usuka kulophu udlanga, noma ngathiwa ubani, asikhethi. Inhlanhla nje bekhona ukuthi ubaba uDlamini udaba lwakhe lufike kanti vele besivele sikule ndlela indaba zethu. Siyathobeka Mnguni. Siyathobeka nabendlovu enhlana sezantsi. Mphinde futhi ngibingelela abesilo abakhona phakathi kwethu. Ngokweinhlaka zonke. Enhlana sezantsi nenqolobane yakithi nensika. Nomongo nenjobo yokuthi thina singabantu yini esifisayo ezweni lakithi sakhile. Kuyintokozo-ke insizwe zakithi-ke ukuthi sibe ndawonye. Kube khona futhi-ke abantu abakhona phakathi kwethu. Engizokucela-ke mntwana ukuthi kulolu daba-ke lokuthi abantu benganikela ngakuphi khona ukuze sibone ukuthi lolu daba silawula luze lifike phi khona. Mhlambe-ke ngizocela abantu ukuthi mangabe kukhona abafuna ukubhodla okungakaze kwenzeke la phakathi kwethu, ngizocela abakhona lapha ezantsi bengakubhodleli lapha. Mangabe kukhona okwakwenzeka kubo kunabantu abathintekayo ezimpilweni zabo ababenzelwa into ezithize kubo, khona lapha inkundla zokuxhumana ngicela ningakuvezi lapha ngoba kuzophazamisa injongo yalento esiyenza lapha. Namagama mhlawumbe angathinteki kule nkundla njengoba sikhuluma lapha, ngizocela ukuthi abesilo bengawaphathi. Mhlawumbe bawaphathe la kufanele ukuthi bawaphathe khona. Akungathi ukuthi nikhulume ngalokho enifisa ukukhuluma ngakho, kodwa ngicabanga ukuthi yonke indawo, yonke into inendawo yakhona. Ningayikhulume ke into endaweni engasiyona. Inhloso yethu njengoba silapha ngoba uDlamini engeyedwa futhi ubaba uDlamini, baningi abantu emva kababa uDlamini esoqhubeka sibalekelele. Ziningi kakhulu izinsizwa nabantu ababoshiwe abangenalo icala aseke bavela noma esingazange size sibathole ukuthi thina mhlambe siveze ilokhuzana imfanekiso yabo lapha einkundleni zokuxhumana, kodwa nabo bazohambe bevele ukuthi beyichazele bona ukuthi isimo sinjani abaphila ngaphansi kwaso, beze beboshwe nje kwakwenze njani. Ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi basondelene nalolu daba ngoba kukhona abanye namhlanje abangaze bekuthola ubulungiswa noma bangakaze bebe nenhlanhla esiyehlele umfoka Dlamini lapha eXhobe ukuthi udaba lakhe lube sematheni futhi lube sezandleni zabantu. Ngoba ngicabanga ukuthi mangabe sihlangene siyindle emnyama akukho kuyosehlula thina okuyisihlava esibi phakathi kwethu, siyokwazi ukuthi sikududule size siyokufaka phakathi kwenu. Inhloso-ke ileyo ukuthi-ke sikhiphane osizini, sitakulane osizini, siphinde sitakulane, sinyulane kuleli bhodwe elipheka umuntu omnyama nendoda, ukuthi igcine isilahlekelwa yithemba njengoba kwenzeka namhlanje. Engicabanga ukuthi-ke baningi kakhulu abantu ababoshiwe abangenalo icala, futhi baningi kakhulu abantu abangaphandle abanamacala, kodwa futhi umthetho awuyidlalile indima ukuthi labo bantu bethathu beye ngaphakathi. Ngizocela-ke wena wesilo ukuthi mhlambe-ke usidalulele ukuthi abantu bengaphosa kuphi esivivaneni ukuthi kulekelelwe ulokhuzana uDlamini kanye nabanye-ke abazolandela emva kwaDlamini, ngoba angicabanga ukuthi sekuzophelela lapha-ke. Kusazoqhubeka ibanga elide kakhulu mase sidlulile nasendabeni kaDlamini,
ngoba baningi kakhulu abantu abanenkinga, baningi kakhulu ngisho ney'ngane ey'ncane, khona iy'ngane ey'ncane ey'valelwe icala azilazi, abazali bayakhala namhlanje ukulungisa baze bebuthole ngoba nabo futhi abanabo abameli abayimele, bonke bathembele kubameli laba bakahulumeni. Lapho-ke siyazi ukuthi-ke noma ngayini ingenzeka, mengemfana ngaba yintombazane. Manje-ke kuyadingeka ukuthi ngelinye ilanga uthole umuntu ozokwazi ukuthi akumele ngokweqiniso, futhi umuntu ongeza ukuba nesandla esilumayo ukuthi yena uzokwamukela noma ngayini eqhamukayo uma kuthiwa akavuma noma akayishintshe lento ayenza ingwijikhwebu. Yilokho-ke okwenza ukuthi abantu abaningi begcine-ke sebevalelwa ngoba abanamkhulumeli, futhi mhlampe nabo futhi abakwazi ukuyikhulumela, futhi abakwazi ukuyimela esitikini, beyihlangule bekhuluma iqiniso njengoba linjalo. Abanye babulele, abanye kuthiwa baqotha imbodo nesisekelo emndenini. Uma usulalela udaba lakhe uyezwa ukuthi lo muntu lokhu akakwenzanga, futhi kuyiqiniso ngoba nobufakazi mangabe usubulalela usuyathola ukuthi cha, isizathu sokuthi umuntu aboshwe ngoba yena akanayo imali. Laba bambophisa abanemali bona, noma lapho bephethe icala lakhe abantu abayinteke bamukela noma ngayini noma ngayisiphi sona isikhathi. Ilokho kokulimaza abantu bakithi beneke sebengakutholanga ubulungiswa, belahlekelwa ingeni yabo, belahlekelwa yithemba, belahlekelwa isithunzi sabo sokuba abantu ngaphakathi emphakathini beze bekhafulele ngamathe. Siyadinga-ke ukuthi-ke sibambane-ke singabantu ukuthi silibuyise lelo themba emadodeni nakubo futhi abesifazane ngoba kuyohamba sifike lapho kuwukuthi-ke lento iphakame kakhulu, iyaphakama ngabesilisa, kodwa siyafisa ukuthi-ke sonke sibe yimbumbe, sibe yinto eyodwa. Lempi ekhona phakathi kwabesifazane nabesilisa sikwazi ukuthi siyiqede ngelinye ilanga, sikhulume izwi elilodwa kanye nenzala bantu, singabukani ngeziqu zamehlo engazathi siyizitha, kanti asidalelwe ukuthi sibe yizitha. Sidalelwe ukuthi sithandane, sibe ndawonye, sisekane ngaso sonke isikhathi. Ndabezitha phakathi kwayo njengoba esaphumile, ngisacela ukuthi ungidalulele ukuthi abantu benganikela kuphi kanjani kusukela namhlanje ukuya phambili. Ngiyathobeka wena komkhulu. Ndabezitha, ngiyacela udokotela Nyuke ngoba ibona abaphethe amaphepha kahle. Ngicabanga ukuthi udokotela engasilekelela kakhulu lapho ngoba uma ngathiwa mina ngiyazama ukuthi ngidalule ngafayele ngiphume la ngize ngiphinde ngibuye ukuze ngizokwazi ukubuya nento ephathekayo. Ngicabanga usebuyile uNdabezitha, angasi noma mntwana ungakwazi ukusidalulela ukuthi mhlawumbe abantu bengakusondeza kakhulu. Nina Besilo, ngiyathokoza kakhulu ngethuba. Ngiyaxolisa. Ngiphinde ngikhuleke kubantwana benkosi, khona abantwana engibabonayo lapha phansi kuma comment ngibingelele nabasanda kujoyina ku live. Mhlawumbe before noma andube umuntu aqhubeke, Nina Besilo, umuntu akakuveze lokho ukuthi sebebaningi abantu abazama ukulekelela uDlamini. Lokho kusho ukuthi mhlawumbe imizamo yokuthi aphume ekhulukuthu izoshesha kakhulu ngoba sengike ngabona nezinye inhlangano abanye nje khona ngeke ngababona khona lenkundleni zokuxhumana bathi sebebuya khona namhlanje. Kodwa ke kukho konke okungikitaza kakhulu ukuthi sonke sinenjongo eyodwa. Injongo noma inhloso ukuthi ubaba Malandela aphume kuleya ndawo akuyona ngokungafanele. Ngifisa ke futhi ukuveza lokho Nina Besilo ukuthi njengoba kunesimo esikanje esivelile sababa uDlamini, kungena ubaba uDlamini yedwa, bazoba khona abangosomathuba abazoza ngokuzoqola abantu. Mabekwazi ukurekhoda abendlovu la ngaphakathi, ngiyafisa mhlambe le nkulumo bayirekhode ngoba asifisi kusasa sizwe sekuthiwa kuwukuthi
Kanti ke vele ke umuntu ke washiphelwa nayi iqaqa. Mawushiphelwe iqaqa ke kunuka impela ngaze kuphela unyaka nendaba endlovu. I-account sile kuyivula namhlanje. Kodwa futhi ngingakofiki nalapho ngifisa futhi ukuveza lokho kwabesilo ukuthi umnikelo ke akwakaze uqalwe ukuthi umnikelo mungakanani okufanele unikele ngawo negama liyasho lithi uyanikela. Futhi awukazi uze kuthiwa umnikelo lo mnikelo usufakayo uyakubani. Ngilinganise nje makusuke kushoniwe nje bayakwazi ukuthi kuthiwe naku kuvezwe isoso kuthiwa kufaka umnikelo. Ngoba kunokukhuluma engeke ngakuzwa noma esengeke ngakubona mhlawumbe cishe izolo. Bakhona nabanye abenza into enjenganale esizamayo. Njenganje nomunye obaba noma ngeke ngilidalule nje igama lakhe noma nesibongo sakhe. Owenza into ethi ayifane nale esiphembayo nale esizamayo esingazi ukuthi izosibeka kuphi. Yena ke umehluko kuwukuthi usevele usebantwini, so uyayifikela kubantu ayicelele leyo nkongozelo azithathele yona. Thina ke ngoba ke isimo sikanje siye sesakhetha ukuyovula i-account. I-account ke esivuleleni nabendlovu ingeyakwa Capitec. Ngiyocela mhlambe mase ngishilo abantwana bangibhalele yona lapha phansi ngoba mina lezi zinto lezi zafikile ngaselishona nina besilo la kuthina. Namehla senqindekile namaphepha wasaphelele kahle. So ukuthi ukhuluma okunye kuzikhulumele kokunye kuyibhaleke lokunye. Igama le-account sithe igama lalo ubumbano lakwantu. Ubumbano lakwantu. Uma siyibiza ngobumbano lakwantu isizathu esenza lokho kuwukuthi siyazi ukuthi singabe ngoni umlando sitshela ukuthi siphuma kuntu njoba singabantu nje. Sibe sesiqamba ke ngalelo gama sangakuveza ukuthi sizothi ubumbano lwamadoda noma sithi imbizo yamadoda ngoba kuye kwavela ukuthi nabesibhuda bayafisa ukuphosa. Kwaze kwavela futhi kukhona nabanye abaqhamuka kwezinye izifundazwe nabo abafisayo ukuthi baphose. Manje mhlambe masingabhala bese siveza amanye amagama kuzobe ngazi ukuthi bona basala ngaphandle. Kanti lento esiphembayo asiyazi ukuthi izosithatha isibeke kuphi. Mhlawumbe siyogcina sesenza izinto eziningi, izinto ezinkulu ngayo. Mhlambe siyogcina sesivule namagaraji nje ngiyalinganisa. Mhlambe siyogcina sesinamaplaza. Futhi kuzohamba kuhambe kugcine kusizakele lonke uhlobo lomuntu okufanele lisizakala. Sithe masiqamba ke igama layo sathi ubumbano lakwantu. I-account number ke inombolo zayo ngizozibiza nje kahle nina bendlovu. U23 7666 4531. Ngiphinde 23 7666 4531. I-account eyakwa Capitec esikwazile ukuthi sivule ngokukhulu ukusheshsha. 23 7666 4531 eyakwa Capitec. Ma kukhona ke abafisayo ukuphosa umnikelo bangaphosa ke kuleyo account. Igama layo ubumbano lakwantu nina bendlovu. Ngiyathokoza kakhulu mnguni nomntwana nabo bonke abakhona ngaphakathi. Ngizokushaya umute la ngiphinde ngiqhubeke nengikwenzayo ngapha ngoba ngibamba ngapha nangapha nina besilo. Ngiyathokoza. Ndabezethu, angazi noma uNdabezethu ukhona lapha phezulu. Ndabezethu ukhona. Siyathobeka nina bendlovu. Mhlambe phakathi wayesokugcizelela ngoba vele asibona thina okhamisa ngithele izicela nkobe
iyimbungulo ezincela amagazi abantu. Engicabanga ukuthi ke siyaqala nqa ukuyenza lento. Sivame ukuthi sinikele ngale ngasese. Ngicabanga ukuthi ke bayazi abaningi, mhlawumbe abanye bakhona la kukhona eseke sebanikelela ngasese ngenhloso yokuthi ke sivikele isithunzi sabo, mhlawumbe abasikhalelayo thina ngasese ukuthi hayi kunzima lapha Mageba, ngisacela ukuthi ungilekelele sibone ukuthi ke lento lena ibhekene nabo futhi ke iyinto engadingi ukuthi ibekwe ebalwazeni, kodwa ngoba lento isivele isihlezi emehlweni abantu, siyacela ukuthi abendloveni amandla bebe nesibindi, bethi isibindi uyabulala, isibindi uyaphilisa. Bese thembe ngakho konke ukuthi asizukusebenzisa lamagama ethu ukuthi sidicelele isithunzi namandla nozwelo lomuntu omnyama wakithi. Inhloso yethu ukuthi ke sakhe ubumbano. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi ke asebesilandela isikhathi eside bayaqonda ukuthi yini esiyimele thina, yini esingayimele, esaziyo futhi ukuthi iqiniso siyakwazi ukuthi silimele kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Onongabazane siyacela nina bendlovu abambe agodle, afinyeze izandla zakhe noma afinyeze ukunikela kwakhe, ngoba kufanele ukuthi lapha uma ukwenze ngenhliziyo emhlophe nevulekile nje ukuthi ngiyafisa mina ukuthi ngenze kanje nakanje nakanje nakanje. Thina ke sibophezeleka ngakho ukuthi ke sokwenza ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi ithukuthuku zenu nemimoya yenu emihle ayiweli phansi futhi ke ayinyathele ikhafulele ngamathe. Ilokho ke nje sikufisayo nina bendloveni amandla ke abakhona phakathi kwethu, siyacela ukuthi mangabe befisa ukuphosa bephose nje ngenhliziyo enhle, noma ngabe kuthiwa yini, oneshumi engaphosa, ummeli othi ufuna uzoseka engaphosa, uthi uDlamini mhla ephuma ngifuna ukumphekela mina aze athole umsebenzi noma aze athole ukuthi ayisebenze yena kulungile. Uthi mina ke mhlazane kwakhela uDlamini anginayo mina into engayenza manje, kodwa mhlazane kwakhela uDlamini ngiyafisa ukuthi ke ngizophosa nami noma ngizobeka isandla ekwakheni umuzi ozobukwakhela uDlamini ngaleso sikhathi leso. Nakho lokho futhi akunankinga. Abathi thina sifuna ukunikela ngomthandazo kuDlamini, omama abakholwayo, abafundisi abakhona lapha bathi thina sifuna ukuyovakashela uDlamini ngekhathi zokuvakasha ejele siyombona. Nakho lokho kusekunikela lapha kukhethi ukuthi unikela ngani, kodwa ke siyazi ukuthi ke i-account ifuna onsumbulwane. Uma ungenabo onsumbulwane unganikela ngothando lwakho mangabe ungaseThekwini, uma ungasendaweni yaseThekwini uhambe nje uyovakasha khona, noma uselukhuzana kuthiwa yini le ndawo eMaritzburg, uhambe uyovakasha khona, mhlambe uphathe lokho okuphathayo uyovakashela yena ulokhuzana uDlamini. Nakho lokho kuseyikho ukunikela, akukhethile ukuthi unikela ngaluphi lona uhlobo. Mangabe mhlambe yisonto, umfundisi hamba uye uDlamini uyomnikeza ithemba, umvulele incwadi ezimbili ezintathu, umnikeze ithemba lokuthi uzophuma lapha khona. Nakho lokho kusekunikela nina bendloveni amandla. Akukhathelekile futhi ke akuphoqeleke umuntu ukuthi ubani ozofaka isandla ubani ngeke ufaka isandla. Ingakho kuthiwa asinaso isikali. Lokho okucaphunile kwacaphuneka kwanele nina bendloveni amandla. Siyathobeka nina besilo, ninganekeli ngeinhliziyo ezibhlungu